Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Inkosi yamakhosi ebusa kuze bephakade. Silungiselela ukubuya kwayo izosilanda. Moya engcwele esihleli nayo uyasisiza njengamanje ukuthi akhomba amabala namachashaza ngoba uyena ozosithatha. Asihambisa sitransporta sise kubabe ezulwini. Kodwa umuntu akaphoqiwe. Umoya engcwele njengamanje uyaliqalisisa ibandla ngoba yena ohleli nalo. Yena wazi ukuthi ezulwini kunjani, kufuneka uhlobo olunjani lwabantu. Manje njengoba sikhuluma kanjena nje umoya engcwele uyakhomba ukuthi inengadingeki okumele isuswe. Kule audio noma kule recording bazalwane ngizocela ukuthi sibuke ke manje yini le ezosenza ukuthi sikulungela ukuhlwithwa uma ngabe siyenza sibe ready. Imjabulisa uNkulunkulu isenze sibe ngcwele. Sizobuka lokho manje bazalwane. Uma ufunda u1 John chapter 1 from verse 5 ukuhamba ekukhanyeni. Nanti izwi esalizwa kuye. uJohane lobhalayo wayehamba nenkosi uJesu walizwa kuJesu uqobo. Uselibhalela abazalwane ababengekho ngesikhathi uJesu esekhona emhlabeni. Sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sisahamba ebumnyameni, sinamanga asenze iqiniso. I-world system isebumnyama, imfundo yezwe, imisebenzi yezwe, lelizwe liubumnyama. Uma sisahamba kulobu bumnyama asenze iqiniso, iqiniso alikho kithi. Indlela zabezizwe ziubumnyama. Ukuhlonipha kwabezizwe kuubumnyama. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi lika Jesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Uma sithi asinasono ulapho ku world system ubhizi nje ububhizi njengezinto zakhona. Ingqondo yakho ibhizi ehlenyuka iyashisa iyagabadula ifuna lokho ifuna lokho. Ubuye ucasukile, ubuye ukhathele, ubuye udisappointed, ubuye down, ubuye exhausted, ubuye confused, ubuye discouraged. Kuningi nje okwenzakalayo ngoba usendaweni wrong. Impilo yobumnyama. So ke uma uphikisa le message uthi wena uright ulindele ulungele uhlwitho wena khona lapho. Siyazikhohlisa kushizwe neqinisa likho kithi. Uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Yonke lento isibalo yebazalane nale previous audio esizwile elanyweni ukuthi inezo zivimbela ohlwithweni. Yabona uma sivuma ukuthi inkosi ngiyavuma kuyangishaya lokho. Ukuvuma nje kodwa uyithoba kuzokulungiselela uhlwitho. Kuyamjabulisa uNkulunkulu umuntu oyithoba ayaphenduka avuma ukuthi no ayangenzanga kahle lana. Cha nami ngiyathinteka kulokho, nami kuyangithinta lokho. Lokho kuzokwenza ukuthi ulungele uhlwitho lokho kukodwa. Uqala. Yabona uma sizivuma izono zethu uthembekile uNkulunkulu. Ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambule kukho konke okungalungi. Uma sithi asonanga semenza umqambi manga nezwi lakhe alikho kithi. Uma wethu uthi right wena esikoleni. Uthi right lapha university, uthi right wena emsebenzini. We mayi. Kusho uNkulunkulu simenza umqambi manga mayithi asihlambulule. Malithi izwi kaNkulunkulu asihlambulule. Uma lithi izwi kaNkulunkulu asivuma izono zethu. La uJohane lana ubhalela abazalwane abasindisiwe. Uthi uma sizi uthembekile ulungile ukuba sithethelele izono asihlambulwe kukho konke ongalungi. Uthi asihlambulule ukhuluma nabazalwane uJohane uyifaka phakathi. Kukhulunywa nabazalwane abasindisiwe wakhulunywa nezoni lana engamazi uJesu. So ke nezwi lakhe alikho lithi simenza umqambi manga.
Right. Siphinde futhi sifundeni u1 John chapter 2 siqala ukufunda kuverse 3. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye. Mningi imiyalo kaNkuluNkulu, imiyalo kaJesu ekhona esihluleka ukuyigcina. Kodwa sithi silungele ini uhlwitho? Into ezosenza ukuthi silungele uhlwitho ukugcina imiyalo kaNkuluNkulu. Siyayazi siyayigcina imiyalo yenkosi yethu Jesu. Izosilungiselela ukuthi silungele uhlwitho lokho. Right. Lowo othi ngiyamazi engagcina imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye. Kepha ogcina izwi lakhe, uthando lukaNkuluNkulu luphelelisiwe kuye impela. Ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Lowo othi uhlala kuye yena umelwe ukuhamba njengalokho ahamba yena. Verse 7. Bathandekayo, yezwa wathi khulule nabazalwane. uJohane ulungisa abazalwane lana, uyabalungisa abazalwane bakhona izinto ezazingalungile. Njengoba noNkulunkulu nje ngithumile ukuthi kulungiswe ibandla manje liyaqwalisiswa liyangcweliswa. Ngoba khona izinto engalungile, ikhona lento yokulungiswa kwabazalwane. So ke mawuphika wena uyihlangula uthi mina ngiright ngilindele ukubuya kaJesu ngiright, kodwa ubuqhubeka nayo yonke isystem yalelizwe ungafuni ukumukela ukuthi iyangcolisa isystem yalelizwe ngoba ingcolile. Usendaweni wrong, usodakeni, usemanyaleni. Phuma lapho ukuze ube nephunga elihle, usugeziwe ngegazi likaJesu. Bathandekayo, anginilobeli umyalo omusha kodwa umyalo omdala enani nawo kwasekuqaleni. Umyalo omdala uyizwi enalizwayo. Futhi nginilobela umyalo omusha owona uyiqiniso kuye nakini, ngokuba ubumnyama buyadlula. Ngokuba ubumnyama buyadlula nokukhanya kweqiniso sekuyakhanya. Lowo othi usekukhanyeni abe ezonda umzalwane wakhe usesebumnyameni kuze kube kalokhu. Yabona mawuthi umzalwane ngathi yezwa manje ukuthi ke lowo othi usekukhanyeni abe ezonda umzalwane wakhe, ukhuluma nabazalwane lana. Njengamanje abazalwane bayazondana kule audio lena edlule, ngikuthintile lokho. Kuyazondwana njengamanje. Kuyazondwana abazalwane. Abanye bazozonda yona lenkulumo lekhulumayo. Abanye bazoxoxela bengazange kuba abengazwanga kuba abanaso isikhathi ukuthi bayilalelele bona, babhizi. So bazoxoxelwa umunye naye ongazwa ozwe wacasuka bese ezoxoxa ngokucasuka. Then emva lokho sekugcwala intukuthelo lokade ukhulunywa ngayo kumaGalatiya ukuthi imisebenzi yenyama endabenze kunjena ngeke baledlifa lombuso kaNkuluNkulu. Then emva lokho esethukuthela umuntu bese yakuzonda mawuthi uyaqhamuka njena ukuthukuthelela afuna ukubona. Lithi iBhayibheli icasuka kodwa ungoni lingashonila nguthukuthele. Athukuthelele umuntu akhohlwa wena uphela unyaka ungambonanga. Mzwane kubona ivuke lento ukuthi kambe ngangigcina ngimcasukele nangu lo muntu nalento. Hayi bo bazalwane. Usesebumnyameni kuze kube kalokhu, ozonda umzalwane wakhe. Othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Onjani umuntu ozolungela uhlwitho? Umzalwane othanda umzalwane wakhe. Asikho isikhubekiso kuye. But umzalwane ozonda umzalwane unesikhubekiso kuye. And inhliziyo yakhe igcwele ukuphithizela isiyalo yalokuxokozela umsindo. Lento lena mayiseqala ukukhuluma kabi ngalomzalwane, ambheca amkhulume kabi, alimaza ireputation yalomzalwane, amenza ngabe into yalutho kwabanye, angahlonipheki, then uyangcola lomzalwane okhuluma lezo zinto kabi ngomunye umzalwane. Amaphutha lawa enzakalayo endlini yokukholwa siyawenza abazalwane. Asicela uJesu asithethelela sihlambulule ukuze sibe ngcwele. Yikho lokho kuzosenza ukuthi silungele uhlwitho. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni, uhamba ebumnyameni, akazi lapho eya khona, ngokuba ubumnyama buyaphuphuthekile amehlo akhe.
ngilobela nina bantwanyana ngokuba nithethelelwe izono ngenxa yegama lakhe. Ngilobela nina boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Ngilobela nina zinsizwa ngokuba nimnqobile omubi. Nginilobele bantwanyana ngokuba niyamazi uyise. Nginilobele boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Nginilobele zinsizwa ngokuba ninamandla, izwi likaNkulunkulu lihlala kini, nimnqobile omubi. Verse 15, isixwayiso sokungathandizwe. Enye into ezokwenza ukuthi umzalwane alungele uhlwitho ukungathandi izwe. Ningathandi izwe. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokho kuphila, akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Right? Uma wenza intando kaNkulunkulu, yiphi yona? Lapha ku verse 15, ningathandi izwe. Yes. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Intando kaNkulunkulu leyo. Then uzohlala kuze kube phakade, uzolungela uhlwitho egameni lenkosi ethu Jesu. Right. Uma sifunda amaGalatia chapter 5, siqala ukufunda verse 21. Sibheka izinto bazalwane ezokwenza ukuthi ulungele uhlwitho, ube ready for a rapture. Galatians chapter 5, from verse 21. Ayu verse 21 bazalwane ngiyaxolisa. Verse 22. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, peace, nokubekezela. Abantu abasenakho ukubekezela namhlanje. Uma ungenakho ukubekezela, yabo nje umunye uzohlula ukubekezela, alalele onke lama audios, lama recordings, alungiselela uhlwitho. Uzohlula ukubekezela nje ukuthi alalele oqala, alalele lesibili, uzohluleka yilokho nje. Then nokubekezela, nobubele, nobuvi, ofunda kahle ngesingisi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho umthetho omelana nokunjalo. Kepha abakuKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka nezenkanuko. Uma bazana sibethele esiphambanweni ukuhuheka nezenkanuko, then siyalungela uhlwitho. Uma siphila ngomoya, masihambe futhi ngomoya. Masingafuni udumo oluze, siqalana sifelana umhawu. Sizolungela uhlwitho masenze njalo egameni likaJesu. Uma ngifundisa ngalama verse, verse 22 kuze kuphombe begcineni, ngithi izithelo zikamoya lezi. Mayithu Jesu bazenzisi vezani ithelo zokuphenduka, ubani uJohane, vezani ithelo zokuphenduka. Yizo lezi ithelo zokuthi umuntu uphendukile. Ma umuntu esephendukile emsebenzini yalelizwe, empilweni yalelizwe, empilweni yobumnyama, empilweni yamadimoni, influence osathane, kukho konke nje bazalwane, kukho konke ukufundiswa emakhaya kwamasiko, emphakathini, isiko impilo lemphakathi, amagugu abantu, ukufunda ekoleni, ukufunda ema-universities, ukufunda emasontweni, yonke le ngxova dance bazalwane. Ba umuntu esephendukile kuyo yonke lento emngcolisayo, uveza lezithelo, kubonakala lempilo kuye, kubonakala impilo yothando, impilo yokujabula, impilo yepeace, ukuthula, impilo yokubekezela, impilo yobubele, impilo yobuvi, yokukholeka, yobumnene, yokuzithiba. Awukho umthetho omelana nalokho bazalwane. Mawunalezi izinto lezi, then ulungela uhlwitho, ulungela ukuhamba nenkosi uJesu.
Right. Kwabasi Ephesians chapter 5 uverse 1 soqala ufunda kuverse 1. Abanjani abazolungela uhlwitho inkosi ezobafica be ready abanezithelo zikamoya. uPaul uxwayisa ngemisebenzi yobumnyama lokuzana isihloko lapho. Abazolungela uhlwitho abazoyigwema lemisebenzi yomnyama ebalo uPaul ngeke ngisayibala uma ibalele kwenye order but manje ngifuna ukuthi onjani umuntu ozolungela uhlwitho abe ready for ukuhlwithwa. Verse 1 ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Into ezosenza ukuthi silokhuze bazalwane silungele uhlwitho ukuthi silingise uNkulunkulu bese siyathandeka kuye uNkulunkulu. Then uJesu uzojabula mase ezosilanda because we imitate ubaba wethu osezulwini. And uJesu uyakubona lokuthi silingisa ubaba wethu owubaba wakhe. Verse 2 nihambe othandweni simlingisa kanjani uNkulunkulu bazalwane. Simlingisa ngokuthi sihambe othandweni ekolena lokhu uthando. Uma kuthiwa abantu bayathandana bathandana lokho kujolo kuyisono kaSathane. Mabethi bayathandana bathandana lokubuqili bokukhohlisana umuntu kanti after into ethile komunye. And bathandana lokho wama group ukuthi badividekile ubani unale uhamba nale group ubani uhamba nale group so ke umngani wami ngizwana nalaba mina uthando lwamanyalo olungcolile olukhohlakela olucorrupt. That is why uthi uMphostoli Paul lana yibani ngabalingisa obani uNkulunkulu. Awukwazi ukulingisa uNkulunkulu ungaphansi kwesystem kaSathane, isystem kahulumeni okhohlakela ocorrupt. Nekole zakhe, nebhedlela zakhe, nengcebo yakhe, nempumelelo yakhe, nemfundo yakhe, nemisebenzi yakhe ekhohlakele. Niyayazi lento bazalwane, kukhohlakelwe lapha. Kukhohlakelwe kucela amanyala bazalwane. Uhulumeni wakhe ikhungo zokugembula. Uzakhile ikhungo lokuthiwa ama casinos la emphelandaba imali zabantu iphela khona. Bagembule bawina imali enkulu engaka emva lokho baphuza utshwala bajabule emva lokho bayokwenza ucansi bengashadile isono kuyocansi ungashadile ukuhlobonga fornication sexual immorality. Awukwazi ukulingisa uNkulunkulu ungaphansi kombuso wobumnyama, umbuso womubi olawulwa umubi uSathane ngendlela zakhe. Kumele ukuthi uphume kulezo ndlela ukuze ukwazi ukulingisa uNkulunkulu ulungele uhlwitho. Nihambe othandweni njengalokho uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yethu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Right? Nihambe kuphi othandweni. Lolu uthando luveza kanjani ke? Awuluvezi ngalendlela yasezweni. Yabona? Yokuthandana. Amadoda athandana. Bethi bayathandana, bathi bayathandana, ithandana. Amadoda omabili, amantombazana omabili, abantu besifazane omabili bayathandana. Bayajolana abantu. Namhlanje uthanda lona, hayi sesihlukene nobani ke boyfriend wami wathatha uthi oyami sekuhlukene na icherry yami sekuhlukene sethanda loyana sethanda loyana. Yabona? Hawu bazalwane kwaze wangcola emhlabeni. Angikhulumi ngalolo thando lolo. Olunjani uthando olusenza sifuze uNkulunkulu silingise uNkulunkulu. Uthando lokuzidela ngenxa yomunye umuntu ngenxa yamakhaleno wakho ngenhloso yokuthokozisa uNkulunkulu wenza intando kaNkulunkulu ngoba khona abantu abayidela kanti bayidela ngenxa yenkanuko zabo. Uthando lukaSathane. uJesu wazinikela ngenxa yethu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi kubani kuNkulunkulu uma sinikela. AmaRoma chapter 12 verse 1 ukuthi ngiyalincenga abazalwane ngobubele bukaKristu ukuthi ninikele imizimba yenu ibe umnikelo umhlatshelo ophilileyo owamukelekayo kuNkulunkulu. Yibani ngabalingisa abani uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Kusho ukuthi khona abantwana abangathandeki uNkulunkulu abazondekayo abanyanyekayo abahamba ngendlela zalelizwe.
But abathandekayo laba abazolingisa uNkulunkulu owanikela ngoKristu Jesu wadela indodana yakhe nenkosi uJesu naye yavuma ukuyidela yaba umhlatshelo yaba umnikelo yaba iphunga elimnandi uNkulunkulu. Nathi kufanele sihambe kulo mgudu bazalwane, hayi umgudu walelizwe nenkanuko yalo nempumelelo yalo. Right. Abanjani abazolungela ini uhlwitho? Abanjani abazolungela uhlwitho? Ilaba abahamba othandweni, ilaba abalengisa uNkulunkulu. Ilaba abalengisa uNkulunkulu bazalwane, ilaba abalengisa uNkulunkulu, abantwana abathandekayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Kunezwi laphana elithi umyalo enginishiya nawo ukuba nithandane. Yayizwa lento yothanda iyona esiprepare ukuthi silungele ukubuya kwenkosi yethu Jesu. uMark chapter 12 ngithi verse 30 uthi uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke ingqondo yakho, ngawo wonke amandla akho, ngawo wonke umoya wakho, ngawo wonke umphefumulo wakho. Umyalo ofana nalowo uthanda umakhelwane nje ukuzithanda wena. Lento yothando bazane ibalekile kakhulu. Bese sifunda bazalwane abaseKorinte bokuqala uchapter 13. Soqala ukufunda ngithi uverse 8 uverse 4. Noma siqala ukufunda kuverse 3. Noma ngabela abampofu konke nginakho, noma nginikela umzimba wami kuba ushiswe, kepha ngingenalo uthando akungisizi ngalutho. Akungisizi ngalutho. Abantu bayikhipha izinto lana bengamfuni uJesu, bengafuni ukumekela uJesu, bajabulisane, banikelana izipho, baphane, basizana, zasho umuntu ukuthi mina nginikela ama uniform amangaka enganeni ehluphekile ekoleni, kodwa imiyalo kaJesu akanayo, akayigcina akayenzi. Unemikhuba eminingi ayenza, ngisho ukuthi usindisiwe kunezinto azenzayo. Kwakhona lokho kumemezela nje akuwona umyalo kaJesu. Umufunda ngithi uMathewu chapter 6 uqala ufunda kuverse 1 uthi ningamemezeli izenzo zenu ezinhle zokunikela. Isandla sakho sokudla singazi, sakwa right singazi ukuthi lesi sakwa left sinikele sathini. So lokho kumemezela kwakho nje uphumela obala ukuthi mina sengisiza abantu abangaka ngoba uzama ukuthi abantu bakwazi ukuthi wena uyanikela nani. Kuningi abantu abakwenzayo kodwa abanalo uthando lukaNkulunkulu. And futhi abanalo uthando lwabantu. Basuke benza nje ngoba isystem yalelizwe ibafundisa ukuthi benze njalo, and basuke befuna ukulungisa i-curriculum yabo, i-CV yabo, so that mase be-apply ma position athile bazipresente abantu aba-right, abahle, bavele bebahle, benakekela umphakathi, bathi give back to the community. Yonke lento bazali into kaSathane leyo. Abazolungela uhlwitho, abazozidela, babe nothando, balingisa uNkulunkulu, babe imhlatshelo, babe uyiphunga elamukelekayo elinuka kahle abantwana abathandeka uNkulunkulu, bavikhiqize baveze izithelo zikamoya. Noma kuthiwa wabela abampofu konke onakho, nginikela imizimba wami kubushiswe. Baningi abantu abashiswa, baningi abantu abahlukunyezwayo egameni lokuthi bafuna udumo lwabo. Bashayelwa ihlombe abantu abathile uthi hey ubani, hey isikhokho nani kushiwe zonke lezo zinto lezo. Bakude noNkulunkulu abo bantu abanalo uthando lukaKristu. Nazi izithelo zothando bazalwane. Verse 14, 1 Corinthians 13 verse 40, 1 Corinthians chapter 13 verse 4. Uthando luyabekezela, uthando lumnene, alunamhawu, uthando aluzigabisi, aluzikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele,
aluzifuneli okwalo, alucunuki, alunaqhubu, aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso, lubekezelela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke. Uthando alusoze lwaphela, kepha nokuba kukhona ukuprofetha kuyakukhawuka, nokuba kuyizilimi ziyakunqamuka, noma kungukwazi knowledge kuyakukhawuka. Verse 9, ngokuba sazi ingxenye siprofetha ingxenye, kepha nxa sekufikile okupheleleyo lokho okuyingxenye kuyakukhawuka. Lapho ngisengumntwana ngakhulumisa okomntwana, ngaqondisa okomntwana, ngazindlisa okomntwana, kuthe sengiyindoda ngayeka okobumntwana. Ngokuba manje sibona esibukweni kalufifi, kepha lapho sobukana ubuso, kepha lapho kuphi khona ezulwini siyobukana ubuso nobuso. Manje ngazi ingxenye, kepha lapho ngiyakwazi ngokuphelele kuphi khona ezulwini, njengokuba kade ngaziwa ngokuphelele. Ephi khona before ngifika emhlabeni bengaziwa ngokuphelele kuphi ezulwini, sengizobuyela khona futhi ngazi ngokuphelele. Manje ke kumi ukukholwa nokwethemba nothando, lokho kokuthathu, kepha okukhulu kulokho luthando. Luthando bazalwane, okukhulu kunakho konke. Siyambonga uJesu kakhulu bazalwane, sibuka izinto ezisilungiselela ini uhlwitho. Sibuka izinto ezosilungiselela uhlwitho ezizosenza ukuthi sibe ready kuphi ohluthweni. AmaRoma chapter 12 uverse 9. Uthando malungabi nakuzenzisa, nenyanye okubi, nibambelele kokuhle. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane, ekwazisaneni, nandulelane, ekukhuthaleni, ningenqeni, nivuthe emoyeni, nikhonze inkosi, ethembeni nithokoze, osizini nibekezele, ekukhulekeni niqinisele njalo. Hlanganyelani nabangcwele ekusweleni kwabo, nikhuthalele ukungenisa izihambi. Babusiseni abanizingelayo, busisani bazalwane, ningaqalekisi. Manenze njalo nizolungela uhlwitho. Manibe inhliziyonye, ningadivideki, ningazindli okuphakemeyo, kodwa yaneliswani ngokuphansi. Kule system yalelizwe bafuna izinto eziphakeme, bese bayaqhosha, bayakhukhumala, bayigabise ngazo. But izwi kaNkulunkulu lithi ningazindli ngokuphakemeyo, kodwa yaneliswani ngokuphansi. Ningazishayi abahlakaniphileyo. Lelizwe uma umuntu esefundile ufuna ukuvela ukuthi uhlakaniphile. Ningaphindiseli muntu okubi ngokubi, nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ningaziphindiseli nina bathandwa, kodwa dedelani ulaka, ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina, isho iNkosi. Kepha uma isitha sakho silambile, siphe ukudla sidle, uma somile siphuzise, ngokuba ngokwenza nje lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Uma wenze njalo uzolungela uhlwitho. AmaRoma chapter 13 from verse 11.
Yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni ngokuba manje insindiso isisondele kithi kunaleso sikhathi esaqala ukukholwa ngaso. Ubusuku sebuyaphela, imini isisondele. Ngakho ke asilahle imisebenzi yobumnyama, sihlome izikhali zokukhanya. Asilahle imisebenzi yobumnyama, sihlome izikhali zokukhanya. Uma senze njalo sizolungela uhlwitho bazalwane. Imisebenzi yobumnyama yimiphi na? Imisebenzi yonke yefundiswa yalelizwe, na yonke imisebenzi yabantu abangakholwa, imisebenzi abathakathi, imisebenzi yegebengu, ababulala, abadlwengule, abantshontshayo, igebengu, yonke lemisebenzi yobumnyama, konke kuhlangene bazalwane. Lithi iBhayibheli asilahle bese sihloma izikhali zokukhanya, then sobe sesilungela uhlwitho. Asihambe ngokufaneleyo njengasemini, kungabi ngokuminza nokudakwa, kungabi ngobufebe namanyala, kungabi nokuxabana nomhawu, kodwa yembathani iNkosi uJesu Kristu. Ninganakekeli inyama kuvuswe izenkanuko, ninganakekeli inyama kuvuswe izenkanuko. System yalelizwe inakekela inyama. Ngoba seGalatia chapter 6 ngithi verse 7 noma verse 8 ungixolele mangakhotheka kahle. Lithi otshala enyameni uzovuna ukubhubha kuyo inyama, kodwa otshala kumoya uzovuna ukuphila ukuphakade kumoya. So isystem yalelizwe kutshalwe enyameni is about flesh, is about material things, izinto eziphathekayo ezenelisa inyama yomuntu. Abantu bazovuna ukubhubha ngoba bayasebenza bayatshala. So amaRoma chapter 12 ngalena athi nilahle, chapter 13 ithi nilahle yonke imisebenzi yobumnyama. Lelizwe liyizwe lobumnyama bazalwane. Right. Enye into ezosenza ukuthi bazalwane silungele uhlwitho, sibe ngcwele, sibe ready ekufuna kwenkosi yethu Jesu. AmaRoma chapter 14 from verse 1. Kepha obuthakathaka ekukholweni mamukeleni, alright. Kepha obuthakathaka ekukholweni mamukeleni. Makuthiwa khona umzalwane obuthakathaka Nkosi yami, weak, asimukele thina strong. Kungabi ngokwahlulela ngezizindlo. Izizindlo ivele enhlizweni. uJesu uthe kuMarko chapter 7 ziyamngcolisa umuntu ngoba iphumela ngaphandle. Verse 2. Omunye ukholwa ukuthi angadla konke, kepha obuthakathaka udla imifino. Odlayo angamdeleli ongadliyo, ongadliyo angamahluleli odlayo, ngokuba uNkulunkulu umamukele. Ungubani wena owahlulela inceku yomunye na? Kusenkosini yayo ukuma noma ukuwa kwayo, kepha iyakumiswa inceku ngokuba inkosi inamandla okuyimisa. Omunye wazisa olunye usuku kunolunye, omunye wazisa izinsuku zonke. Yilowo nalowo akaqiniseke enhlizweni yakhe. Abanye abazalwane bakhonza special ngosuku oluthile, abanye bayikhonzela ngensuku zonke. Angabikho ukuxabana nokukhulumana kabi, nokuzondana, nokuhlebana, nokwahlukana, nokubukelana phansi bazalwane, yabona, ngenxa yalokho. Kodwa lokho kwenzayo uqinisekisa enhlizweni yakho ukuthi wenzela inkosi. Ohlonipha usuku uluhloniphela inkosi, nodlayo udlela inkosi, ngokuba ubonga uNkulunkulu. Nongadliyo akadli ngenxa yenkosi, ubonga uNkulunkulu. Ngokuba akakho phakathi kwenu oziphilela yena, akakho nozifela yena. Ngokuba uma siphila siphilela inkosi, uma sifa sifela inkosi. Ngakho ke noma siphila noma sifa singabe inkosi. Verse 9. Ngokuba ngenxa yalokho uKristu wafa wabuye waphila ukuba abe yinkosi yabafileyo neyabaphilayo. Kepha wena umahlulelelani umzalwane wakho na? Futhi umdelelelani umzalwane wakho na? Ngokuba sonke siyakumiswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi kuphila kwami isho inkosi,
kimina ayakuguqa amadolo onke nezilimi zonke ziyakudumisa uNkulunkulu. Ngalokho ke yilona lo phakathi kwenu uyakuziphendulela kuNkulunkulu. Ngakho masingabe sisahlulelana, kepha okungcono yahlulelani lokho kokuthi makungabekelwa umzalwane into yokumqhuzula nokuba isikhubekiso. Masenze njalo solungela uhlwitho bazalwane. Ngiyazi nganelisiwe enkosini uJesu ukuthi akukho lutho oluyichilo ngokwalo, kepha kuye othi lubi kuyena lubi. Ngokuba uma umzalwane wakho edabukiswa ngenxa yokudla, awusahambi ngothando. Ungambhubhisi ngokudla kwakho lowo amfelayo uKristu. Ngalokho okuhle kwenu makungahlanjalazwa, ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Ngokuba okhonza uKristu kulokhu uthandekile kuNkulunkulu, ukholekile kubantu. Ngalokho ke asijonge okokuthula nokokwakhana. Ungawuchitha umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokudla. Konke kuhlanzekile, kepha kubi kulowo muntu okudla ekhubeka. Kuhle ukungayidli inyama nokungaliphuzi iwayini noma okunye umzalwane wakho aqhuzuka ngakho. Ukukholwa onakho yiba nakho ngokwakho phambi kaNkulunkulu. Busisiwe ongazahluleli ngalokho akukhethayo, kepha ongabazayo nxa edla ulahliwe, ngokuba kunge ngokukholwa konke okungavele ekukholweni kuyisono. Silungiselela uhlwitho bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Masilahle yonke imisebenzi yobumnyama, senze uthando, silingise uNkulunkulu wethu ngothando bazalwane. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Besibheka ke indaba yokuthi iziphi izinto ezizothi masizenza zisenze sibe ready, zisenze sibe ngabalungele ukuhamba nenkosi uJesu ohlwithweni. Ilokho bese kubheka bazalwane. Siyabonga kakhulu. Inkosi yomusa isibusise isigcine ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu inkosi yethu. Amen.